Africa my continent, Africa my home. U11 cishe washaya. U11 cishe washaya se-Africa okuyi-South Africa kwaZulu. Sekuze siyaxolisa kakhulu. I-appointment yethu phela beku-11. Manje-ke uyazi ukuthi lapha kuvuka kuphithizelwe. Siyaphithizela siyehla siyenyuka. Sizama impilo. Abanye bahamba ngithi ngoba sihlala lana nje. Bahlukene abantu abahlala la. Khona abantu abahlala la, bahlala nje la. Benze yonke into la. Kube khona abantu abahambayo kulona leli thimba abavuka behamba bangenayo i-residential address yala ngoba sikulama suburb nje ukuthi akahlali kulama suburb uhlala kwamanye ama-suburb uyavuka kodwa ahambe nakuwona akahlali khona uyahamba kuya nokuthi limshonele philanga la eceleni kwami usisi wethu usahambile uthe uyofuna abanye ngapha usisi wethu kodwa-ke la eceleni kwami nango umfowethu uzosixoxela ukuthi ubani. Konje ngithe ngilande umzali. Ukhona umzali enginaye la eceleni kwami. Before ke sifike kumzali, asiqale kule nsizwa le. Hey, Nokhuzo. Baba, bingelela abantu base Africa, South Africa. Khuluma nabo. Sanibona ngiyanibingelela abantu base South Africa. Igama lami nguThulani wakabiyela. Le eNyuhanover Mshwazi. La ngiphuma khona ngila eThekwini. La ngihleli khona kuyona. Lemjondolo ngenxa yokuxakeka. Usuke kanjani ekhaya ubusebenza ubungasebenzi ekhaya khona asiqale ukuthi ekhaya lapha eNew Hanover kukuphi neNew Hanover ekhaya? Ekhaya kuseTransfit. Setransfit. Transfit kaMamnandi. Kwabani? kaMamnandi isigodi. Isigodi. Induna yakho noba? Induna yakhona singaphansi kwaMlaba. KwaMlaba. Inkosi uba? Sorry baba. Induna uNomia. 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 Oh yes. Inkosi uMlaba. Inkosi uMlaba. Ekhaya khona ingane, ukhona unkosikazi khona ba? La ekhaya nginazo ingane. Unkosikazi akasekho washo. Oh yes. Nodadewethu nabafowethu. Ngoba nabazali abasekho sebashona. Zingakanani ingane zakho? Ingane zami zona ekhulile. Ngoba enye yokuqala ina 24. Yes. Esibili ina 16. Yes. Mana-ke uyithola kanjani usula emgwaqweni ubuzokwenzani eThekwini? Ushuthi kahle la ngangumuntu othola amatoho la. Yes. Ngisebenze. Yes. Khona ngithola ngipose noma ngihambe mina. Kwahamba hayi kwabamnyama ngesikhathi kanti nginempahla enganginazo la ngokuvikela zona ngilokho ngibamba lapha nalapha ngirent. Yes. Kwagcina singasavikeleki. Kwagcina sekhamba zona sivaleleka. Ngawo umuntu ongazi ngisafuna ukukhipha zona impahla zami safuna ukukhipha zona sanda nesikweleti yanda nesikhathi ngingatholi itoho ngagcina nje sengisenkingeni engingakazi ngiyibona. Manaka awuqale la uqala kuba mnyama kwenzekani emsebenzini isikhathi utohoza chazela umuntu kwenzekani emsebenzini? Emsebenzini mengikhuluma iqiniso ngafunda ukubhema ihunga. Yes. Mangifunda ukubhema ihunga ukuhamba kwesikhathi mengingena egazini ngigcina ngingenwe lento ekuthiwa i-arroster. Ngingenwe i-arroster ihunga ifuna mawavula amehlo iyafunakala. Wavula amehlo nje iyafunakala. Wabhema futhi ifuna ukuthi ngesikhathi esithile emini ufuna ubhema. Wabhema emini ntambama phela. So nganaleyo nkinga ngagcina sengenza okungekho emsebenzini. Ngantshontsha emsebenzini i-TV endala engasebenzi ngoba kwakwa amalokozi indawo yokuhlala iy'ngane zesikole i-children. Wonke lama-TV ngabiza iParalula nenqola ukuthi asifake la lihambe lwaphahlaza likhiphe iy'ntambo kagesi siyoqala i-scrap yard bebuya ntambama kanti lezi zinto bazazi beyibone bengishaye bengixosha benganginiki nemali yami uqale lapho ukuhlupheka. Bese kuba umngani wami engimchazela le nkinga kube ile laphana leli elaligquba izinto nalo lingifundise impilo yasemgaqweni lingishiye kanjalo usho ukuthi ibe nokungihlula iy'nkinga zami ngagcina sengistakile
ngilokhu ngingena odakeni kancane njengoba sengivele ngesandla nje sengifuna uzongidonsa manje. Ekhaya njengamanje lento usayibhema yunga namanje? Baba, njengamanje into enzakalayo ngisayibhema kodwa ngisayibhemi ngalela zinga ekade lingenza ukuthi ngivale kamuhle. Ngobani nami bengizama makhona umuntu ozongisiza engifice sengikwazi ukusizakala. Ngoba nje senginokuyibhema ekuseni ize ngiyibhema sengilala noma ngingayibhemi sengilala ize ngiyibone ngakusasa. Sengisesimeni sokuthi even ngingaya ekhaya sengafe ngikwazi ukuphila ngendlela esengiyihlise ngayo egazini nasemzimbeni ngenhloso ukuthi sengifisa ukuba nefamily yami. Okay, alright, sengiyahamba sengibuza umbuzo wokugcina. Ukwehlisa ngoba ufuna ukwehlisa noma wehlisisa ukuthi amandla imali ayisekho yokuyithenga? Ukwehlisa baba, ngehlisa ngoba sengifuna uyiyeka ngiphile. Yey! Noma imali unayo kodwa awusayithengi ngaleya ndlela? Cha baba, sengiqinisa ekudleni. Qinisa ekudleni ngoba impilo kahle kahle. Yes. Angisaphilile. Yes. Awusaphilile. Angisaphilile. So nje ubona sengihambe ngiphethe ijumbani zamaphilisi ngoba sengifuna nje ukuhlehla kuyona ngiphuma ngiphela. Okay. Uyafuna ukuya ekhaya? Yebo baba. Uready ukuya ekhaya? Ngiready baba, nomnini ngisho namanje ngisho nomnini. Uready ukuya ekhaya? Ngiready baba. Ukuya ekhaya makuthiwa uya ekhaya ufuna ukuya ekhaya noma ufuna uqale i-rehab ngokwazi kwakho nje okuncane? Baba, isimo engikusona nelevel engikuyona ngiready ukuthi ngiye ekhaya straight. I-rehab ngizenzile mina, ngithwale kanzima kuze ngiyehlise. Yes. Ngoba ngigulile kakhulu. Yes. Mhlawumbe 2 months ngilile phansi ngigula. Njengoba ngivuka yabo nje usungibona sengikhavile even ngishiya igazi seliyabuya okutshengisa ulento isiya esiphumile egazini. Yes. Yabo sengiyibhema ngoba ngikule ndawo ekubhenga yona ngemuva nangaphambili. Sengiyibhema ngaleyo ndlela. Ubhema ngoba lana nje kuphilwa yona kuphela? Kuphilwa yona. Even ngisho ngikhuluma nawe kuze sizwane funa kube skip. Otherwise mangayenzi leyo nto kusho ukuthi ngeke ngibe namngane futhi ngizoba yisithi. Bazongibiza ngesigwegwe engibize ngeforum. Mana-ke lana-ke before sami umuzi wakho kuphi la? Ikuphi yakhe? La room bani la? Lana baba mina kahle kahle i-room kanje anginayo. Ngiginqika nje khona la. Uginqika lana? Khona nje la obala. Mana-ke uma setshonile ilanga uvele uginqike khona? Sangiginqike nje khona. Uginqika kwakho mana-ke uginqikela la noma uyahamba noma yikuphi la ufika khona ufika uginqike? Uma usuzoginqika nje uginqika la? Yebo. Kushuthi isite yakhe iyo yonke le noma kahle kahle baba, alibona la bridge lile. Bridge, yes. Ngivamise ukulala phansi wayo. Okay. Isimo sokuthi meninethe izulu mhlambe ebusuku. Yes. Ngikwazi noma nginethe ngithibele uma kancane hayi kakhulu. Yes. Ngoba mekuthiwa ngaphandle mekuthiwa libalele ba hayi nala ngiyandlalela ngilalela. Kube leso simo esikanjalo. Kuba nenkinga malina kakhulu izulu. Yabo nje ongayizona. Yes. Nginethelwe impahla zami. Ngamanzi. Ziphi zona lezi noma lezi? Ezokulala kanye nalezi. Ziphi ezokulala kanje manje? Njengamanje kuphi? Zimatile kwaphoqa ukuthi ngendlela ezimanzi ngayo ayikho into engizoyenzayo ngayilahla. Okay. So namhlanje iplan yami esithini ngizolala ngesaka. Iplan ithi uzolala ngani namhlanje? Ngesaka namhlanje. Uzothatha phi isaka? Sho njengoba ngihamba nje edrobheni. Ngiyayitshela ukuthi ngahlangana nalo noma uplastic futhi mengakutholanga ngithi hayi well down ngilale nje kanje. Okay, before sengifuna ukubamba nangu mfowethu na ufuna ukukhuluma nawe osesibetha ngibaboni lo nomunye uthi osalanda abanye bakubo
ngifuna awuchazele umuntu nje usuku lwakho maliqala luhamba kanjani, uzuliphethe kanjani, bese ke seyivala. Awuqali nje usuku uvuka ngasikhathi bani? Baba isikhathi siningi la uma ngivuka ngabo 5. Usuke uja kuyongena ngo 5 ngisuke ngenzelani la kunalento ekuthiwa i-morning skiff bathi igaqa. Ekseni moto uthengile ngayizona bakuphi into encane mhlambe eyikota yalento kade uyithengile. Uma ukuthi nje iyikota ye-teaspoon yona futhi bazokunika ulokhuzi ikota yaleyo kota ye-teaspoon. Ikota yekota. Okay. Ukubamba nje umoya ukwazi ukuthi usuke la ubhayize ngaphakathi kodwa ivesana iphele endleleni. Uma ngiqeda ukwenza kanjalo ngihambe ngivula nje umqomo ngigudle ngala kudliwa ngakhona. Mengathola something edliwayo sengibamba umoya. Same time futhi ngibona nethini ngala ngiyalifaka eplastic, ngibona nokhalibhothi kangiyolo ngihlanganisa nje kanjalo. Ngiyoze ngibone lo muntu mhlawumbe phethe impahla ucela ngimbambise engibhele u5 rand, 2 rand, 3 rand. Ekugcineni kushona kwela funa ngibe nayo imali o30 rand. 30. Engiyithola kanzima. Uthola nzima u30? Nzima baba ngendlela exakusathana. Ngoba angeke ngikwazi ukuthi ngilale ngingabanga nawo lo 30. Uyimasti. Kulo 30 ngisuke ngibheka u20 ngithenga lento. Okay. U10 rand ngo5 rand ngithola ugwayi ngo5 rand mhlawumbe sithengela lokudla ku-expire ukuthi mekuchithwa ngale khona abafethu abakuthathayo bezosidayisela. Niyakwazi ukuthi ku-expire? Siyakwazi. Isigulithe futhi kodwa ngokuthi ngithole mhlawumbe isinto siphelele neshepu ngiyakuthenga ngikudla ngakusasa ngigule ngikhishwe yisisu kodwa ayikho enye indlela ozoyenza. So u20 rand ufuna ukuthenga lo, u10 rand ukuthi uthenge ukudla. Yebo. Bese ke seliphelile usuku. Usuku lami seliphelile kanje. Angikuzwanga udla emini lunch akaze ngizwe la la. Futhi indlela baba yokudla lunch ukuthi makwenzekile ngathi ngiyaphetula emgqomeni ngathula isilese esinye. Yes. Mengadlula kwindawo uchithwa amafutha abolile. Ngikhethe ngathi libole kangcono ngidle. Iyona indlela. Mengachithwanga kusasa ayikho indlela. Ngoba insuku ayifani yabo. Mhlawumbe nje liyanetha abakwazi ukukhipha imigqomo kube nzima kanjalo. Uma ingakhishwa imigqomo kunzima futhi kunzima phela yonke impilo sibheke emgqomeni kaDoti. Impilo yakho nje ubhejile ngomgqomo. Yebo. Yeah, okay. All right. Nje awuyibambe kanje. Ngizothatha my nangudokotela wami.